Emakhaya senamkela kuyinganekwane zethu zakwaNal'ibali. Namhlanje inganekwane yethu ikhuluma ngabangani ababili, uLeila kanye noShirez, abathandana kakhulu kodwa kwesinye isikhathi babuye bangazwani. Ake silalele nansi indaba ke sizwe ukuthi bayixazulula kanjani inkinga zabo zokubuye bangazwani. Abangani abakhulu. Mina ngithi nje kwesukasukela. Kusukela esithombeni esisebhokisini ukuya esikhathini lapho esefaka ucezu lokugcina endaweni yalo, wayethanda nomsindo kanye nendlela okwakuzwakala ngayo izingcezu esezinyakazisa etafuleni. Ngakho-ke njalo ngoMgqibelo ekuseni lapho umama emhambisa emtatsheni wezincwadi ukuze ayoshintsha izincwadi zakhe emtatsheni wezincwadi, uLeila wayethatha nephazili, umsizi wasemtatsheni wezincwadi, wezigcina zonke izincwadi eshalofini ngemva kwedeski lakhe. Futhi njalo ngoMgqibelo uLeila wefika ezocela ukuboleka amaphazili. Umsizi wasemtatsheni wezincwadi wayethi, "Ncinci Leila, kodwa uyazifela ngamaphazili." uLeila wengenandaba ngoba wayezifela ngawo. Imigqibelo eminingi ngemva kokuya emtatshweni wezincwadi, uShiren, umngani omkhulu kaLeila, wayezodlala. Empeleni wayecishe abe ngumngani kaLeila omkhulu. Ngaphandle kwento eyodwa, uShiren kwakumele kube nguye ohamba phambili ezintweni zonke. Ekuseni ngomunye umgqibelo, uLeila waboleka iphazili yenkwazi yase-Afrika emtatshweni wezincwadi. Lesi sithombe sisikhombisa inyoni iphezulu esibhakabhakeni, ivule amaphiko ayo, ibambe inhlanzi ngamazipho ayo. Iphazili yayinezingcezu eziningi kunazo zonke ezamaphazili uLeila ake awenza. Kwakungekhona lokho kuphela, izingcezu zazizincane kunazo zonke ezamaphazili uLeila ake awenza. Wayengajabule nje uLeila, kodwa uShiren wayethokozile neze ngoba into eyimthokozisa kwakungukuqala ukwenza iphazili. Akifuni ukwenza iphazili eyenza isithukuthezi, kusho uShiren. Okungcono masijayele ukuthenga esitolo, kulungile, kusho uLeila. Sizobe sesenza iphazili yami. Ngizokumnini isitolo, usho uShiren. Uba ngimuhle kakhulu ekubeni umnini isitolo. Wena-ke ungaba ikhasimende lami. Ungaphelanga isikhathi eside, uLeila wayesesebenzisa imali yakhe yonke. uShiren nabe esethi, "Make sidlale izibhedlela." "Cha," usho uLeila. "Ngidlalile ukuthenga esitolo. Manje masenze iphazili yami." Noma kunjalo uShiren, ngesizathu esingeziwe, wayengafuni ukudlala iphazili, ngakho-ke wathi mayesidlale izibhedlela manje bese senza iphazili ngemva yesidlo sasemini. Benza kanjalo-ke. "Ngiza ngudokotela," usho uShiren. "Ngeke, ube ngumnini isitolo," usho uLeila. "Yimi ozoba ngudokotela, angeke ukwazi," usho uShiren, "ngoba mina ngifanele kakhulu ukuba ngudokotela." Ngakho-ke uShiren waba ngudokotela, uLeila waba isiguli. Lapho udokotela uShiren eqala ukuxilonga isiguli, wakitaza isiguli sabe sesiqala ukugigitheka. Ngakho-ke udokotela uShiren wasithethisa wathi, "Yeka ukunyakaza, uma ungayeki angeke ngisadlala nawe." Kodwa ngaphambi kokuba udokotela uShiren athukuthele nakakhulu, umama kaLeila wababizela isidlo sasemini. "Ngiyathemba ukuthi ninesikhathi esimnandi mantombazane," kusho umama kaLeila. "Yebo," kusho uLeila, owayezoluma urodi wakhe omnandi ofakwe ibhotela lamantongomane, izaqathi eziyahlaziwe namasulthani. "Sizokwenza iphazili yami ngemva kwesidlo sasemini," kusho uLeila. "Angiyifuni iphazili yakho," kusho uShiren. "Kodwa wethembisile," kusho uLeila. "Kulungile-ke, angisafuni-ke manje, ngifuna ukuhlobisa ngombala." Ngalesi sikhathi uLeila wesekhathele uShiren othi, "Ngimuhle ekwenzeni yonke into," futhi wemthukuthelele ngokwephula izethembiso. Yayingekho into yayizomvimba ukuba enze iphazili. Ngakho-ke ngemva kwesidlo sasemini, uLeila wanika uShiren incwadi yokuhlobisa ngemibala ukuze uShiren ehlobise ngemibala ngesikhathi yena enza iphazili. Kodwa kwakusele isithombe esisodwa ukuba sifakwe umbala.
Lapho uSherian masiqeda kungaphelanga isikhathi wase esiphakamisa phezulu efuna ukutshengisa uLeli. Awuve wenza kancane kusho uSherian. Ingoba le puzzle inzima kusho uLeli. Mina ngingayenza ngokusheshsha okudlula wena kusho uSherian. Kulungile. Mase ngiqedile ngizokunika uyenze ngokusheshsha sizobe sibone ke kusho uLeli. Kulungile. Kodwa ngizowenza leyo yodwa uma ngithanda kusho uSherian. Lapho uLeila eseqede ipuzzle, wayihlukanisa wabuyisela zonke izingcezu ebhokisini. Wasanikeza uShiren. Nanso-ke kusho yena, sekuyithuba lakho manje. Cha, angithandi kusho uShiren. Kodwa wethembisile kusho uLeila. Cha, kuthetha uShiren. Ngithe kuphela uma ngithanda, kodwa-ke angifuni. Mhlawumbe awufuni ngoba awukwazi kusho uLeila. Ngiyakwazi kuthetha uShiren. Ngiphambili kakhulu ekwenzeni amaphazili. Yenzeke phela kusho uLeila. uShiren waxavuna ibhokisi kuLeila. Ngizoyenza kusho uShiren. Kodwa uma ungahamba uyodlala phandle, ngizokubiza uma sengiqedile. uLeila wangaphandle wase edweba izithombe esihlabathini ngenduku. Ngesikhathi endlini uSherin evula ibhokisi lepuzzle eqala ukuphendula izithombe zibe ngaphezulu. Phandle uLeila wathola intambo endala wase eyibophela esihlahleni sikaMalukwata ukuze uma uSherin eseqede ipuzzle bezodlala umdlalo wokugcina. Kodwa endlini uSherin wayehluleka ukuhlanganisa izingcezu zepuzzle ndawonye. Wawushesha wahlakaza izingcezu ezimbala bekaze uyenza wase ebuyisela zonke izingcezu ebhokisini. Wase egijima eyaphandle eyomemeza uLeila owayesegibeleyo wayofika esihlahleni sikaMalukwata ethi sengiqedile. Yonke kubuza uLeila. Yebo kusho uShiren. Yima ngiyehla ngizobona. Kodwa sengiyibekile ipuzzle. Ngoba kubuza uLeila. Ukuze ungayibuyiseli zonke izingcezu kamuva wedwa kuphendula uShiren. Bala bo kusho uLeila. Kodwa manje uthini ngalolu cezu? Waphakamisa ucezu olunehlo lwenkwazi alugcinile. uShiren wathula wathi du. Wahlala esihlahleni ezibona ubuwula. Ngemva kwesikhashana uLeila wamemeza wathi, "Ake ubheke, bona ukuthi ngitholeni. Ngithole amalukwata avuthiwe. Uyawafuna?" "Yebo, ngiyawacela," kusho uLeila ngezwi elincane kakhulu. uLeila wehlela egatsheni elingezantsana lapho kuhleli khona uShiren, wase emnika amanye. Bahlala lapho. Base besebheka nokuthi bangaziphimisa ziye kude kangakanani izindubuluzi. uShiren waziphimisa zaya le kude kakhulu. "Ungumpetha?" kubuza uLeila. "Kanti wena?" kusho uShiren. "Ungumngane omkhulu ukudlula bonke." Nkosikosi yaphela. Hawu, yazi yamnandi nansi indaba. Sekuyisikhathi-ke manje sokuthi sisebenzise izandla zethu ukuze sakhe umlingo. Thatha iphepha, uthathe amakrayon, uthathe irula kanye nesithombe ongase wakhe ngaso ipuzzle yakho enhle njenganampa abangani bethu.